Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Mina ngiyaphila. Bese ngithi awusezi yazi. Hayi bengizwa ukuthi ngisuke ngakubanjezela umsebenzi wasendlini. Manje ungibizeleni pho? Ngikubizele ukuthi njengoba ngangikutshelile ekuqaleni ukuthi khona into ezokwenza phakathi kwami nawe. Ya sesingayiqala-ke leyo nto manje. Asibona ukuthi wawudlala mina. Ngase ngikusiza nje. Kodwa ngifuna wazi ukuthi ngizokuthanda njengengane yami. Ngikuvikele njengomfazi wami. Ngihloniphe njengoma wami. Awuyazi khona impilo abi ngicabanga. Mase kuthiwa uholela ukuba nopedo ba umuntu angahola kakhulu. Ngicathu formal. Ngicathu formal. Ngizwanga. Hayi bengibuza la mfethu ukuthi mase kuthiwa kuyaholela ukuba nopedo ba angahola kakhulu. Oh lo uthi mina. Hawu. Ngoba nginegwegwe nje mina mnandi kanje. Cha ngaphandle ukuhleka bafethu. Abangani bami bakudala bayishaya ngokujoyina i-team yethu ama-BSS. Bathe angikhulume nawe uKing B. Ngicabanga ukuthi bejoyine kodwa khona into ekuzofanele beyenze kuqala. Hayibo. Queen B uyavuma nje kanjalo? Kanjalo nje. Hayi ngeke uhambe uyicangisise kahle le ndaba hayi uhambe uyicangisise kahle. Hawu. Hayi mina bengithi uzonqaba. Ayi okay ngiyakuzwa Zet. Okusho ukuthi mina sengisenhlizweni yakho. Kunjalo Angelo. Oh hayi ke sibonge ngalapho ngoba vele nami bengimdinga umuntu ebengabongisana naye kwezothando. Singitholile sisi. Njani lo sisi? Aza kuze nengane lezi eyikhuza. Hey, Spikile. Hey, Spikile. Ndaba nishame kundani. Asupha bafundana. Umosha ukudla kwasekhaya. Vele into yenzani hambeni bakini. Ah, simoshela umdlalo. Sambele. Eh. Kwakubuza ukephi uNomonde? Hayi lo wayehlupha senabafana bese manje senafama. Inamba sengibona uhlupha ngempela. Queen B, abantu ngathi abaqhamuka zivele sambe nje abekho serious. Eh, abekho nje serious. Hayi, Hayi bafethu kusibone ndaba. nazi lezi zilimi mayiqhamuka manje. Sanibona. Yebo, yebo. My old friend, ngizwile kuthiwa ufuna ukujoyina ama-BSS. Ya iqiniso leli. Ningajoyina kodwa khona ijob ekufanele. Yama-jewelry. Amanzi amancane lawo. Ngiyakuthemba-ke njalo. Hayi siyabonga. Sekuphelile. Hayi phelile. Ngoba asimtholanga umcijo izolo asambeni simcinga. Yazi qinisile asame njengamanje. Mfethu, khona umjidi ozakala. Athi uyafika futhi endaweni lo. Awuqinisile noma ngimazi. Siyambamba. Akadluli la. Esitolo mxaka phezu kwakho lo phezu kwakho. Uphethe ipharish ifoni yagogo. Aliwasho liboni yini? Sama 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 sama. Eh, sikhotheni. Khotheni uyaphela namhlanje. Abu lento ayinakhasethi. Uzala wona ngichaka wona. Ngishweba lenja sambini samba samncisho wafa fana. Yasizile amadlozi. Hey mfethu. Ike kwenze lento kuthi kushisa ugodola kodwa kuthi kubantu ushisele. Yazi ukuthini? Khona inja ngasekhaya. Yashaya isihlahla samango mfethu kwaqhathaka ikati. Yashaya ngani isihlahla? Ishaya ngesifuba mfethu. Hayi. Unamanga. Wure! Kodwa khonta engizokutshena yona. Khona inyoka efikile. Angazi noma khe uJesu noma uSathane. Kodwa uSathane unomoya omubi. UJesu unenhliziyo enhle. Ngeke yakhe le nyoka. Ithi mawuhlekini usadla kamnandi, kulande ngekhwela. Webhunu! Wosodlala. Utshenthi mina noma uEmini. Kade kusithini. Inyoka. Uthi uyeza ngempela ngokuphapha. Kanti sikubambile. Kanjani? Ngazi nami. Oh. Kodwa ngizokutshena yona futhi. Awukungitshele mfethu. Uyaphika ukuthi ungasho ukuthi Messi ngenkani. Ngiyaphika. Oh. Imbuzi khala kanjani? Me. Inyoka. Sushilo nje ukuthi Messi. Kodwa nawe ngathi usuqamba amanga amaningi manje. Hayibo Emi, wathulanga. Kwenze njani? Bafethu sukela namhlanje kumele ningibizele igama lentombi yami. Awuhlelo. Futhi sami ngicela ningibhekisa yena. Oh, ngino 2 rand xa ethe nika yona uthenge lama chips.